Emlenzeni yethu emibili edlule ngomlando wesilo uMisuzulu kaZwelithini kuvele izinto ezihlukene okukhona kuzona amagama uhlome sakhe isihlangu noSinqobile, kanti ke sigcine lapho ingwenyama yesibili yaseSwatini uSobhuza wesibili icela umkhuleko emva kokufika kwesilo sesincane. Kanti ke kwanamhlanje umlando nokungumlenze wokugcina kuzovela inhlonipho nokuyithoba okukhulu kwengonyama. Sibonge kakhulu kumntwana uZeblon kaNqama ngokusemukela kwamuntu uzongenzelani sizocela lo mlando ocebe kangaka. Sibonge nakuNhlakanipho noSandile Ndlovu ngokusiqophela wona. Uma kuyiwa kwaNgwane emncane eno 7 years, niyazi uma kwagujwa imikhosi lena ama-birthday yengonyama uSobhuza noma usuku lwe-independent, ubesuka uMisuzulu ayosimela kwaNgwane amashe namasotsha laphana enkundleni ebambe isibhamu sakhe. Ingabe sasiyithoyisi, ingabe kodwa kwakufanele uba kube yithoyisi ngoba ngibona engaphathi isibhamu mayengakani. Zikhona lezo yithombe lapha eyikhomba ngokusobala ukuthi lo lengane sasijabula nathi manje besimemezela belaphana ihleli lapha phezulu egroundini laphana bamemezele bese kukhona nomntana enkosi uMisuzulu oqhamuka lena kwaZulu emasha namasotsha egqoke zakhe eyibomvu nebhulukwe lakhe elimnyama lapha emasha namasotsha. Kodwa sibona ukusindwa isibhamu lokhuyana, mncane lo muntu kodwa yonke impilo yakhe ibe kulelo zinga. Utheke maye seqede semthatha ingonyama uMswati yamthatha ke mphosa phesheya eAmerica, lapha kafike khona wafunda lapha wahlala khona iminyaka impela, waze wazama nokuthi manje vele sele sesebenza khona ukuthi imisebenzi kayitholakali lapha. Okunye okubalulekile ngaye, uyabona ma ukhuluma naye akakwazi ukubheka kuyena umuntu ohlahla amehlo, umuntu onentobe ungazi ukuthi uyesaba, kodwa umthola ukuthi unobuhlakani nje obukhulu kulokhu kuyithoba kwakhe. Akuyena ukuthi uyithoba ngoba mhlawumbe ethi cha angazi lutho, ngoba uma usuthi uyoxoxa naye uyabona ukuthi cha ngixoxa nendoda la. UMisuzulu ke lo umuntu ambonileyo esikholwa ukuthi lesi sahluko esivuleke namhlanje na masithi ilanga liphahlwe ngamalanga, sisho ekakwe ubukhosi ngapha kokwebukhosi ngapha, igazi lakhe lonke litshaza ubukhosi bodwa, akukho okunye ngathi sikhulume ngaye. Lokhu bekumfanele lokhu.